we are back isibuyile nengosi yamaphupho asikubingelele sikumukele futhi ke ngechannel ithi ingosi iselethela amaphupho thina sichaza sithi interpretation isilethi meaning yephupho. Namuhla ifocus yethu amaphupho athinta ingane. Uma ukuthi umuntu ophupha ngengane sayiphupha ingane yentombazane noma iphupho elimayelana ingane yomfana noma intombazane is either uyidonsa uyigodlile uyitetile siyachaza namuhla. Let's go. Nanga amaphupho asiqale la. Iphupho ngengane esikhathini esiningi livame ukusho ke izinto ezinhle, lichaza izinto ezinhle, lichaza uthando, lichaza prosperity. Sometimes ke liyachaza nokubi futhi iphupho lengane. Kodwa ke asiqale kanje singilethe la ngezinto ezingenzeka uyayiphupha. Aqale ngomuntu ophupha ethi iphupha ngiphethe ingane kodwa usingile. Uma usingile uphupha ungenawo umndeni kodwa uphethe ingane, lokhu ngasho ukuthi umuntu onesifiso esikhulu sokuba relationship nomunye umuntu niqala umndeni nobabili. Futhi le phupho leli uma uphupha kuphethe ingane alinako ukuthi wena ufuna alisho ukuthi wena ufuna ingane, kodwa ke lisho ukuthi mhlawumbe ukuthi isikhathi lengasho le idea or le plan onayo osebenzela phekwayo ukuze ikwazi ukuthela ithelo ezinhle ngokuhamba kwesikhathi. Futhi le phupho leli lingasho ukuthi umuntu ongasho udibane neyinkinga noma nobunzima ongeke ukwazi ukucontrol. Yabo, asikhulume la ngomuntu ophupha ethi ngiphupha ngiphethe ingane, ngigodle ingane kodwa uko relationship futhi. Uma uko relationship uphupha le phupho leli kodwa ungenayo ingane, le phupho lingasho ukuthi uzophoxeka kuloyo muntu othandana naye njengamanje nakulobo budlelwane okubo ninobabili nalowo muntu loyo. Uyibona uphethe ingane futhi ngoba uphawu lokuxakeka noma i-depression ongagculiseki ngesimo sothando noma sempilo yezothando yakho lekhona njengamanje. Yabo, kodwa futhi asikhulume ngomuntu othi mina phupha ngiphethe ingane kodwa ushadile. Sikhuluma abantu abashadile abaphupha bephethe ingane. Uma ukuthi ushadile uziphupha uphethe ingane lokhu kungaba uphawu lokuthi nineyinkinga noma nama-conflict kulowo mshado wenu. Nizokwazi futhi ukuthi nikwazi ukudlula kuzo ngenxa yokuthembana nokuthobeka. Kodwa uma uphupha-ke mhlawumbe uphethe ingane ungumfundi, uma ungumfundi futhi uzilungisela ubhale exam bese uphupha uphethe ingane, leli phupho lelo alilona kuphawu oluhle futhi lungasho ukuthi uhluleka awuzethembi ngemiphumela ezolukhuza ozoyithola futhi ungenzeka ungenzi nakahle ku-exam le ozoyibhala. Sikhulume ngomuntu othi uphupha ngiphethe ingane unohlelo noma uney'nhlelo unama-plans okutravel, uney'nhlelo zokuhamba somewhere. Uma uphethe ingane isesandleni uyigodle isesandleni ulungisela ukuba ne-trip, le phupho leli lingaba uphawu ukuthi uzofuna ukuthi ukuhlehlisa uhambo okwesikhashana. Kanti sikhuluma ngomuntu othi uphupha uphethe ingane kanti uyi-entrepreneur, usomabhizinisi. Uma ungusomabhizinisi uwumuntu oyi-entrepreneur uyiphupha uphethe ingane, le phupho leli liwuphawu oluhle olusho-ke ukuphumelela ozoba nako ngokwezeyimali maduzane. Futhi lingasho ukuthi expecta-ke ama-opportunities mhlawumbe la uzo-investa khona futhi ukwazi ukuthi-ke wenze i-profit. Futhi lokhu kuzokwenzela mhlawumbe uzoba ne-profit enhle ozoyithola mhlawumbe kuma-investment a-previously oke wawenza uma ukuthi umuntu otshala imali lapha nalapha. Futhi iphupho leli liwusayini yokuchuma kuyona yonke into oyenzayo nento ofuna ukuyenza empilweni ezohamba kahle kakhulu. Futhi uphawu lwenhlanhla lokuthi umuntu onenhlanhla futhi uzoba nama-contact, uzoba nabantu uzoxhumana nabo abakwazi ukuthi bakusize uphumelele masinya kulelo phupho lakho. Asikhuluma ngomuntu ophupha ephethe ingane kanti akashadile, uyindoda. Uma uyindoda engashadile kodwa uphupha kuphethe ingane isey'nganweni zakho noma uyigodlile, leli phupho leli uphawu oluhle lusho-ke nenhlanhla engahle ekulandeleke maduze. Kodwa uma ukuthi-ke kunento futhi oyehlelayo ukuyenza maduze, leli phupho leli liwuphawu ukuthi-ke isinyathelo ozosithatha
sizophumelela uzophumelela kuzona zonke inhloso zakho. Le phupho futhi luphawu oluhle lokuthi iqala kusebenze kuyona yonke izinto kade uhleleke ukuze uzophumelela. Sikhuluma ngomuntu ophupha ephethe ingane yomfana isezandleni zakhe. Uma uphupha uphethe ingane yomfana isezandleni zakho, le phupho leli luphawu oluhle futhi lingasho ukuthi-ke uzophumelela izifiso zakho, uzokwazi ukufeza amaphupho akho. Kwesinye isikhathi lusho-ke nokushintsha kwezinto kwenhlanhla ey'ntweni-ke zothando kuleyo relationship okuyona. Futhi kwesinye isikhathi ukuphupha kuphethe umfana kungabe-ke uphawu ley'nkinga zezempilo onazo, kanti futhi-ke lungasho nanokuthi akuthi unakanaka-ke indlela ophila ngayo, mhlawumbe izinto ozenzayo ziyakunikeza nempilo, azingeke zikugulise nangeke ziku-affect-e. Asikhuluma ngomuntu ophupha ephethe ingane yomfana kanti futhi uku-relationship usebudlalaneni. Uma ukuthi uku-relationship and unale phupho leli uphethe ingane yomfana, le phupho lingaba-ke isexwayiso sokuthi mayelana naleyo relationship yakho, kusho ukuthi lisho ukuthi ngahle kube ney'nkinga ozobhekana nazo, ney'ngxabano, ngahle uqabe nopartner wakho okuzobeka i-relationship yakho engcupheni uma unganikezi isikhathi sokuthi usukume kulungiseke izinto. Uma uyekelela uzothola-ke uzoyithola solahlelelwa-ke umlingani loyo onayo njengamanje. Asikhulume ngomuntu ophupha ephethe ingane yentombazane isezandleni zakhe. Uma uphupha uphethe ingane yentombazane isezandleni zakho, leli phupho leli liwuphawu lokukhathazeka futhi lingasho iy'ngxabano nemishumushu ezizayo ey'khathini nje ezingekudala noma kungekudala. Futhi lingaba-ke uphawu lwezempilo noma lama-health issues obhekene nawo noma uzobhekana nawo. So izama ukuthi-ke usukume uhlole isimo sempilo yakho ukuthi ku-right, ugrand yini empilweni. Asikhulume la ngomuntu ophupha ephethe ingane yentombazane isezandleni zakhe kanti usingile akanamuntu anayo. Uma ukuthi usingile and uphupha uphethe ingane yentombazane isezandleni zakho, le phupho leli liwuphawu lokuthi uzoyenze kube nohambo maduzane. Futhi lingasho ukuthi-ke kunendlela lingasho ukushintsha kwendlela ocabanga ngayo when it comes to ubudlelwane noma impilo yezothando. Kanti asikhulume ngomuntu ophupha ephethe ingane ngesandla efundisa ukuhamba. Uma uphupha-ke ufundisa uphethe ingane uyinceda ukuthi ikwazi ukuhamba, lokho kungasho uphawu oluhle futhi olusho ukuthi kungenzeka uvakashelwe isingane, uvakashelwe umuntu omkhonzile, umuntu omthandayo ey'nsukwini ezingengakanani. Asikhuluma ngomuntu ophupha ephethe ingane iyikhulula. Uma uphupha ingane iyikhulula, uphawu oluhle nalolu olusho ukuthi-ke uzothola usizo kubantu noma kumsamariya olungileyo noma kubantu osonele nabo okade ulidinga. Futhi lo uphawu ukuthi unabangani abaningi abakuthandayo nabakuhloniphayo kakhulu futhi wena. Asikhuluma ngomuntu ngiphupha ngiphethe ingane iyachama. Uma uphupha ingane uphethe ingane bese iyachama, lokhu kungasho ukuthi ungasho amathuba okwenza ibhizinisi ngaphesha kwelwandle noma kwelinye izwe, futhi uyithole usuzuza-ke kakhulu in terms of i-ching. Futhi lingasho ukuthi-ke uzoba nemiphumela emihle kuma-action noma kuy'nyathelo ongahle uyithathe. Sikhulume ngomuntu ophupha-ke ecosha ingane phansi eyigodla ey'ngane zakhe. Uma uphupha-ke lelo phupho lelo lingasho ukuthi luphawu oluhle into yokuqala, futhi lingasho ukuthi uzochuma empilweni kwezey'mali futhi umuntu onenhlanhla. Uma uphupha futhi lingaba-ke isayini ye-profit, isayini yenzuzo nokuthi ungasho ukukhushulelwe noma kukhushulwe imali, isayini emsebenzini noma kuyibhizinisi noma-ke ama-savings onawo ngahle-ke ahambe kahle. Futhi lungaba-ke uphawu lesexwayiso ukuthi ungabolekisi ngemali kwabanye abantu kunamathuba ukuthi bangayibuyisi leyo mali. Asikhulume ngomuntu ophethe ingane ekhalayo. Uma uphupha uphethe ingane ikhala, lephupho leli lingasho ukuthi umuntu ozokwazi noma ukwaziyo ukubhekana noma ukugwema izimo ezingalethi injabulo noma izinto okade ubhekane nazo nabanye abantu empilweni. Asiphethe ngokuthi iphupho lengane lisho kuhle lisho kubi, kodwa-ke abanye banako ukukholwa ukuthi elinye lenze ngithole ukuthi ungabona ingane kanti isimo sikatikoloshwe leso akuyona ingane, especially uma ingane nawe ongayazi futhi yabo. Kodwa-ke okubalulekile iphupho lengane lisho izinto ezinhle lisho izinto ezimbi-ke
kwesinye isikhathi. Kodwa-ke awona amaphupho bese ngitsho lona mayelana nengane asiwabike la, asithembe ukuthi uzobugculisekile noma uyagculiseka indlela esiwaphendule ngayo noma sithi ngayo i-application ne-meaning ukukhoda ukusubscribe nokusilandela nokutshela abanye abantu ukuthi besubscribe kona nge-channel. Futhi uma usho ukuthi unemibuzo suggesta ama-suggestion nawo, you can make suggestion, ungabuza imibuzo nayo, ungakhomenta, anything, ungadonate, uxhase ngendlela ongaxhasa ngayo, anything is welcome. Ngane yakwethu nina bendlondlo noma bekhanda engifisela bona ngathi-ke umvele nqangi angakuletha bona kunjengoba kunjalo. God bless you.